Umengameli we-EFF uJulius Malema uthi mathathu kuphela amaqembu ekufanele kukhethwe kuwo uma sekuvotwa nayikusasa lalelizwe. Wonke lawamanye imibhedo nje. Basaloku bekhale njalo abaculi bamaskandi ngokudlula emhlabeni wenkosi yamagcokama. UBahube uthi ukholelwa ekutheni bakhona ebekufanele bahambe hayi uSicebi. Kanti iOkuhle Group ithi iza nethuba elingqayizivele lokushintsha impilo zabantu. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze SA News no TK Zuma. Sanibonani. Umengameli we-EFF uJulius Malema uthi mathathu kuphela amaqembu ekufanele kukhethwe kuwo uma sekuvotwa nayikusasa nomgogodla walelizwe. Wonke lawamanye imibhedo njena ekufanele ishawe indiva. The only solution to this country is MK, EFF, ANC. That is the future of South Africa. Unless you choose those things of DA and the Freedom Front and what, I'm not part of that. Political convenience, I will never agree to that. There's nothing DA is going to do. Basaloku bekhale njalo abaculi bamaskandi ngokudlula emhlabeni kwenkosi yamagcokama uSicebi Dlamini wasemsinga. UBahube ongomunye wabaculi bamaskandi asebemkantshubomvu kuleli uthi ukholelwa ekutheni mhlambe kukhona ebekufanele bahambe kodwa hayi uSicebi. UBahube akashongo-ke ukuthi uZanefa Ngidi akabalanga gama lamuntu, abantu njena asebeyicabangela emsangano yabo. Nantu udaba. Wethu ngiphatheke kabi kakhulu ngomne wethu. Emndenini wakhe wonke uDlamini wonkana nazo zonke izihlobo ezinye ngithi dudu bafowethu uNkulunkulu uyayazi into ayenzayo. Nginethemba lokuthi lesikhala sivulile uzophinda izindlela yokuthi sivaleke bafowethu. Nathi silimele ngoza kwethu, silimele yabona nje sijabulile yebo ngokomcimbi kodwa inhliziyo zethu ziphansi bafowethu ngoba kuhamba iqhawe and umuntu othandwayo ungcono mfowethu. Angisho ukuthi kunomuntu okufanele ahambe kodwa nginento nje angazi noma yimbi yini le emoyeni wami ethi awu uSicebi ke pho umuntu obedingeka kangaka, umuntu obengakaza abe nonxaka omunye umaskandi. Yabo nje mina ke ngilimele na kakhulu ngoba ngisebenzile naye njengoba nje ngizoya stage nje ngizofike ngiyithinta ingoma yethu naye okukhombisa ukuthi inhlonipho nokukhombisa ukuthi insizwa ebisebenzana lonke uhlobo lomuntu. Mina ngisuka lewe lamabhena nyawo emkhomazi kodwa bengikwazi ukusebenza naye. iOkuhle Group ithi iza nethuba elingqayizivele lokushintsha impilo zabantu abaningi abafisa uku-investa imali zabo ukuze bazenzele inzuzo. Today we're here to speak about the Okuhle Group, which offers amashares. Definitely they're giving a black person an opportunity ukuthi now uba nawo amashares namhlanje. Asidingi payslip yakho, asidingi lutho kuwe. So what you can do is Okuhle Group uyakhona ukuyithola ku Facebook yakho into yokuqala. If you want to contact us, uyakhona ukuyithola ku TikTok, you can find it anywhere. So with only 5,500 rands, uyakhona ukuthi usitholele yona i2,000 rands for a period of 12 months, which gives you 24,000 rands. Ubani ongakunikeza i24,000 rands nge5,500 rands. Ngiyacela abahlali ngicela sisukumeni njengabantu abamnyama namhlanje. Let us get those investments okwenzela ukuthi abantwana bethu bakhona ukuya ezikoleni bakhona ukukhula kahle. So this man is simply a black person like me. He says, I'm giving you an opportunity yokuthi ukhona ukutshintsha impilo yakho, yokuthi ukhona ukudla uDecember wakho ngamnandi. Akekho umuntu ongakunikeza i24,000 rands. Let me give you a simple advice. Thatha le 2,000 rands, save it into your account for a period of 12 months. Una 24,000 rands. So December abantwana bazodla uDecember omnandi. Bahambe bayothenga ama-uniform wey'kolo ngeDecember kube mnandi ekhaya. So sikhona lapho empangeni KZN. We are saying Okuhle Group is there for you at any given time. You can walk into their offices. They have something tangible for you. Okutheneni mawufuna ukukhuluma nabo or mawufuna incwadi ebambekayo ebonisa ukuthi they are really registered as ama-financial offerings at any given time. Call them, uzokhona ukubathola Okuhle Group. Siyabonga.